First time ngithola ukuhlukumezeka ngokocansi. I was 12 years old. Yeah. Wathatha indwangu ngetafula. Leya ndwangu ngetafula inkulu, but ilezi ezilight ezingathi ziyinethi. Wayigoqa, wayifolda, wayifaka emlonyeni, yanela futhi. Yonke le ndwangu. Yonke. Wangibamba-ke, wangirepha, eyithakazela. Wathi owakaSibisi. Ngazoyithakazela emzakhe. Ethi awungadla mina uSibisi ngani. Angazi-ke sekwathini lokho nje. After the second incident, rape. Yeah. I felt ukuthi abantu besilisa ba-powerful. Bangenza noma yini. Yenzeke futhi bengaphazamiseki. So, ala babhekisa okumfana. Alright, asibingelele sikwamukela ohlelweni The Everyday People Show. Igama lami uBhekani Msuthu wakwaZungu. Thank you for tuning in again. Kwi-channel yethu ki-150 Express. Ungagijima kuyena lapha ke ku Facebook ungene ulike ka page Thukela News Times and follow our page Thukela News Times. Siyadinga kakhulu kama followers these days shem. Siyadinga kakhulu. Thukela News Times Plus, by the way. Ila khona ongena khona ukwazi like, and also follow this page noma le channel la ku YouTube. Ungajoina futhi as a member uzobona kama details mawehla nje ngezansi that you can actually join as a member and get exclusive content ongawazi ukuthi ibuwe wena kuqala abanye abantu bengakayiboni. Ne lapha ngwami eduze kwami as usual sine guest yethu yanamhlanje because we always talking to people about interesting who have stories to tell. Because that's what we do. Sithatha abantu ba every day and they tell us their stories. Udadewethu lo ophambi kwami wakaKhanyi. Is it Khanyi or Khanyi? Khanyi. Oh, Khanyi. Okay, uphuma kuphi ekhaya? Kakusengquthu. Sengquthu? Yes, endaweni yaseNkande. Enkande. Oh, eNquthu vele besuthu bakhona ne? Baningi. Yeah. Oh, now are you from that area vele yazwa ukuthi area yabantu Besuthu. Oh, okay. Do you guys isuthu yazazi? Yebo ngiyasazi. Phela kuyenza ube umsuthu thola ukuthi isuthu asikho. Nami ngumsuthu nje kodwa wathi basikhulume manje sinenkinga. No, hayi ukuthi ngiyasazi ngumsuthu. Oh, hayi mfana nawe siyafana. Yeah. Anyway, igama Umbali ne? Yeah. Siyabonga and thanks for coming to the show. Ngiyazi ukuthi you have a story that you wanted to tell us noma ukusiqoqa kusho regarding impilo yakho nokukhula. Mhlawumbe asiqale nje ukhule ekhaya kanjani? Ukhulelephi mhlawumbe ukhulele khona eNquthu noma hamba kanjani? Ukhule nje ekhaya kanjani as you were growing up as you were young? Hayi, ikhaya engikhulele kulona ikhaya lomndeni omkhulu. Okay, sinogogo, mamkhulu so besihlala sonke ndawonye. Isimo besingekho right kahle. Sahamba sashintsha ngokuhamba kwezikhathi. Ngikhulele endaweni yakwaGrace eNkande eNquthu. I-environment friendly. Ngikhule ngilusa cause most of the time ekhaya bekuneyinkomo. So ngisho nje ukuthi ngikhule ku-environment child friendly. Ngokuqeqesheka nangokwenzeka kwezinto. Oh, so nje bekuyikhaya eli-right kwenziwa zonke izinto zasemakhaya. Yebo. Kuyaluswa, kuyathezwa, kukhiwa amanzi. Yeah. So ukhula kanjani? Ukhula ekhaya khona uma nobaba because that's what ikhaya normal esibona kanjalo. Siyazi ukuba khona ogogo but was uma nobaba present ngesikhathi ukhula.
No, mina ngumlanjwana ekhaya. Oh, okay, Mm. okay. Mhlawumbe umuntu ongawazi umlanjwana uzobuza ukuthi eyi ingabe yini umlanjwana? Umuntu onjani umlanjwana? KwaRhanye ngizalwa intombazane yakhona. KwaRhanye. Okay. So ngikhulele khona khabo mama. Oh, ubaba bengekho nje. Hawu umama. bengekho. Yibe kumama. So ekhaya mhlawumbe khona umalume. Khona bani ekhaya? Buza around you. Umalume sinaye, ugogo uney'ngane eziwu-6, unomfana oyedwa amantombazane wonke lawo. Umalume bengahlali-ke ekhaya most of the time. So ngumamkhulu nomamncane. Oh, Nabo futhi hayi bonke nogogo. Bebewu-2 bebehlala la eMnambithi. oh, okay. Yebo. So ngoba ukhuluma indaba ukuthi mhlawumbe isimo besingekho sihle. Was there anyone osebenzayo ekhaya? Kwakume kanjani? Yes, ukhona umamkhulu wami. Yeah. Ya, uyena obesebenza umntana wokuqala kagogo. So cause waqala ukusebenza ngingakazalwa. Waqala ukusebenza ena-18 years. Namanje usasebenza kuleyo firm. Esho uzokwenza u-60 ngeyi-19 May. Oh, okay. So more than 40 years osebenza. Yebo. Yeah. So uyena umuntu was actually a breadwinner. Yeah. Even today. Uyena manje sekuyena nengane yakhe yomfana yokuqala. Okay. Bathi-ke bese kuba nogogo naye ngoba uyahola imali, sekuyalekelelwana nathi. Amatoho mayivela nje sisahlanganisa. Isikole ufunde khona lapha? Yes, ngifunde eNdlangamandla High School. Okay, ngafunda eMdlenevini Primary, ngaya eNkande, ngaya eNdlangamandla Secondary. Yeah. So tell us about ikuphi la impilo yakho mhlambe ethathe i-10 ongayithandanga khona? Yo. Okay, impilo yami yathatha i-10 mangiresho engayithandanga. Yeah. Ngiyaxolisa ukuthi kuzoba nzinyana but ngizozama. It's okay. It's okay. First time ngithola ukuhlukumezeka ngokocansi. Yeah. I was 12 years old. Yeah. Sasonta noma wami. Sisonta, ngizocela ungalidaluli igama lebandla. Masonta one Sunday, cause emasontweni vele kunama Sunday schools. One Sunday ngihambe ngesontweni before abanye abazalwane, njengoba wazi ukuthi vele uSunday school ungena before isonto nje lonke. Uma ngifika esontweni ngifice umfundisi esefikile vele. Engikucabangayo ukuthi ngathi wayefikela ukuthi azoklina cause besisontele esikoleni ngaleso sikhathi. So uma sontele esikoleni bekuba khona ukuthi mhlampe Friday iy'ngane amaklasi aziwaklina ngakahle noma ziklinile, but ingane kunalokho ukuthi isuke isadinga ukuthi mayiklinile kube ne-touch yomuntu omdala. Mangifika esontweni ngibingelele umfundisi, uma ngimbingelela nje kube normal, ngimbingelele njengomuntu omdala sikhulume, ebese yangithuma cause itafula leli lala besisontela khona libe linomboza ngendwangu emhlophe, kubekwe nojeke wamanzi, so kumele ngiyokulanda ekhabetheni lesikole. Ngihambe uma ngifika amakhabethe alaphaya alesa sikole like akubi wardrobe most yezinye iy'kole, but khona kwakhelwe ngey'tini, kuncanyana nje kusekhoneni. Ngibona ukuthi kube ne-portion kodwa ekhandwe ngey'tini kodwa ey'khabethe. Yes. Yeah. Inomnyango nje olaba abothayela. So ngithi mangingena phakathi, angithi vele into angiyazi ukuthi kuphi ibekwe, kusamele ngithi ngisathi ngiyaphenya ngimuzwe sengena emva kwami. Le time ngena kubanga khona ukuthuka cause vele umfundisi ngiyamazi ngijwayele. Uma engena into yokuqala nje ayisho ayicela kimina, wathi ucela ngimbonise isitho sami sangasese. Yes. Una 12 years? 12 years.
Nakhona ngangingakawuhlanganisi cause ngizalwa ngeyi-27 September. Futhi ngangiseno-11 because kwaku-around March ngangaphosisa. Yeah. Athi ucela ukubona isitho sami sangasese nginqabe. Since then ngase ngazi ukuthi into ekanjalo iyinto e-wrong besipelwa esikoleni. Yeah. Nginqabe. Kube yi-conversation nje back and forth yokuthi uyacela ngiyanqaba, uyacela ngiyanqaba, uyacela ngiyanqaba. Kangakanani mfundisi ubaba nje usekhulile noma abefundisi laba bencane? Kimina by that time, even now, Yeah. ukwi-league kamkhulu wami. Yes. So umkhulu lo. Umkhulu kahle kahle kimina. Because ngathi mase ngithola after some time umdala futhi kunomkhulu wami ozala ubaba nozala umama. Kube yileyo conversation nje back and forth. Isigcino agcine eshintsha i-facial expression njengokuthi uyathukuthela. Abukeke njengomuntu othukuthelayo. Angibambe angingcolise odongeni ngesifuba. Uma ngingcolisa ngesifuba ngithi ngiyazama ukumemeza. Well, isikole siqhelile kunemizi laphaya. Singathi nje sisesigangeni but imizi mhlampe ingaba 30 to 50 steps away from isikole. Okay. So kunzima ukuthi umuntu osemakhaya mhlampe angezwa, mhlampe-ke ngiyacabanga ne-voice yami by that time yayingekho powerful ngendlela yokuthi, but ngathi ngisamemeza wangivala umlomo. Wathatha indwangu yetafula. Leya ndwangu yetafula inkulu but ilezi zi-light ezingathi ziyinethi. Wayigoqa, wayifolda, wayifaka emlonyeni, yanela futhi. Yonke le ndwangu? Yonke. Wangidlwengula, waqeda. Uthe mayeqeda, wabuyela eklasini la akayekhona. Wathatha ibhakede namanzi lawa akayekena ngawo wabuya nawo. Wathi angigeza. Ngageza but angigezanga lokho kokuthi mase ngicabanga manje ngoba sengingaka, if ever khona imizamo eyazanywa mhlampe i-DNA yayizotholakala because angigezisanga, not ukuthi khona engangikwazi. Yeah. Kodwa azange ugeze. Yes. Mayeqeda angithathe angihambise ekhaya. Emotweni akhiphe isibhamu. Isonto alikangeni la. Cha. Because isonto belingena u-9 kuyale. So mina ngafika, ifoni ngangenayo that time ngangisemncane but ngangazi ukuthi isikhathi ku-7:30 manje because i-distance ukuthi uma usuka ekhaya. So nasendleleni ngangihamba ngishesha. Uma ngicabanga awupheli u-20 minutes usuka ekhaya uya khona uma ngabe uhamba ngempela. So ngiyacabanga ukuthi kwakusawo-8 kusayoshaya u-9 mhlambe. Yeah. Because wathi masifika emontweni sesiphumile esangweni lesikole wakhipha isibhamu. Imoto isilinde ukungena emgwaqeni yehle ishona ekhaya. Wakhipha isibhamu wathi kumina uma ngathiwa ngiyakhuluma uzoza ekhaya angibulale, abulale nomndeni wami. Hayibo. I think ngaleso sikhathi-ke ngangingakabi tiye kahle ngokwenzeka kwezinto nomthetho. Uma sifika ekhaya wathi, because uma sifika ekhaya wafica ubhuti wami. Ubhuti wami wayevakashile futhi naye bengahlali permanent ekhaya. Afike amtshele ukuthi-ke sacela angilalise uma ngivuka mhlampe athole indlela yokuthi angitholele noma amaphilisi because kade ngikhulekela. Kunamadimoni abengibambile anzima kabi. Hayibo. Ungakanani ubhuti wakho yena? I think that time sewashona. Uma ngabe nabo 18 kusho wayeno 20 ngiphosisa.
Athi lamadimoni abengiphethe a-powerful kakhulu, ngisazozizwa ngingekho right for some time. So atshele nabantu abadala ukuthi bangibekezelele, ngizoba right. Kodwa uyacela ukuthi next Sunday ngifike esontweni. But-ke from there angiphindanga ngayo esontweni. So so kuwe ngiyazi ukuthi kunzima ne, usho uma ngabe ufuna sime sizona kuwe ngaleso sikhathi uya-understanda yini ukuthi kwenzekeni kuwe, nanokuthi kusho ukuthini lokho kwenzekile kuwena, noma awu-understand? Angeke ngiqambe amanga ngithi ngangi-understand because ngina-12 years mina. Ey'koleni kwasekuqaliwe ukufundiswa ney'ndaba ze-rape nokuthintwa nani, ney'ndaba zazikhona, i-radio sasiyilalela, no-cases. But into eyangivimba nami ukuthi ngithi speak out, ngangisabela ukuthi mhlampe ngempela angakwenza ukuthi alimaze umndeni wami noma mina ekupheleni kosuku. So azange uphinde ukhulume ngale ndaba even ekhaya? Uma ngathiwa ngikhuluma iqiniso, angikaze abazi ekhaya, noma ngingazi-ke noma bebebona benqena ukukhuluma noma, but mina angikaze ngihlale phansi namuntu ekhaya ngimtshele. It's my first time ngikhuluma abantu abaziyo, abantu engihlala nabo la eMnambithi. Usaphila yini mfundisi? Yebo. Ukusuka lapho njengoba ayithe next week ubuye esontweni, what happened that next week? Did you go back to esontweni or waphinde wabuyela ever esontweni? Angiphindanga ngayo esontweni. That's when I developed i-habit yokuyolusa. Oh, yini ayidala lokho? Wawuyolusa because ufuna ukubaleka ungayi esontweni? Yes, because ekhaya I think ngoba babengazi, kwakubhuti wami owayazi ukuthi ngabuya, and akikho sure noma washo yini, kodwa ngangezwa beyikhuluma into yokuthi ngikhulekeliwe because from there kwase ngangithi mangenza iphutha ukuthiwe vele kufanele nginamadimoni. So ngingasho ukuthi ubhuti wami wathi mayebatshela bona bayithatha serious in such a way that ababange besakwazi ukunginika ithuba ukuthi ngibe yingane kubona. So uma efika ekhaya ethi unamadimoni, into ekhaya abayikholwayo leyo ukuthi unamadimoni manje? Abadala bezwa, sebezwa ngobhuti wami Ukuthi yena unamadimoni wena. Yes. And ekhaya bakholwa yiyo yonke leyo. So whatever okunye okwenzakalayo after bakholwa ukuthi ilamadimoni akuphethe. Yebo. So uma ukhona ekhaya isikhathi kwenzeka zonke lezo zinto, uma wami ukhona, uphila nokukhubazeka. okay, Umuntu ongezwa ey'ndlebeni. No, kunesikhathi la anokungezwa khona sidala. Sometimes uyezwa, but uma ukhuluma naye kumele umemeze. okay. Yeah, uwumuntu futhi ophansi, othulayo nje ngale ndlela exakile ngoba noma ngathiwa umphethe kabi kanjani, uwumuntu ocishe afane nami, akakhulumi, uyakhala. So emva kwalokho mhlambe khona into wayinothisa kuwena mhlambe eyashintsha
mhlawumbe i-behavior yakho because angithi uma ukhula uma kwenzeka izinto ezinkulu kanti mhlawumbe kuye kushintshe indlela owenza ngayo nangendlela ucabanga ngayo izinto. Was there something mhlawumbe wayenothisa? Ngiyazi ukuthi wawumncane but mhlawumbe uma ubheka emuva manje, how did it affect you? Somehow waphazamiseka esikoleni mhlawumbe kwenzakalani? Angiphazamisekanga esikoleni because bengiphasa nje kahle esikoleni, ngithubeka ngifunda. Nanokuthi-ke bengivele ngiyingane ephansi ethulayo engaxoxaxoxi. I think angeke kube lula kimi nakomunye umuntu ukuthi anothise ukuthi mhlampe ikhona into e-wrong. Vele ngumuntu nje otefayo. Uma kukhona into e-wrong, angikhulumi usually ngiyakhala nje You think lokho kwenziwa ukuthi uvele unjalo or mhlambe bengivele ukuqhamuka nginjalo. khona lapha? Bengivele nginjalo but after the incident because ama-incidents wami e-rape ayikho yodwa awu-3. Different incidents, different people. Mm. Mm. So akugcinanga ngomfundisi. Ah. If you comfortable, ungasitshela but another. Ngizowasho Yeah. eyesibili namanje angeke ngiqambe amanga, angazi ukuthi ubani futhi angisoli muntu. Yeah. Mhlampe ngizothi kubantu engibaziyo noma engakhula bekhona endaweni abadala because wayemdala naye but angazi ukuthi ubani futhi akekho engimsolayo noma engimyamanisa nakho but kwenzeka ngangithunyiwe. Ngithunywe ikhandlela nomentshisi. Yes, endaweni yangakithi mina ngizalwe ugesi usukhona. Angeke ngikhumbule kahle ukuthi ikhandlela nomentshisi kwakuzokwenzani noma ugesi wawungekho. Yeah, ngi-understand. Emakhaya nje ikhandlela nomentshisi yinto ethengwayo noma ugesi ukhona. Kuyenzeka kufuneke ikhandlela sometimes. Yes, ngahamba esitoro kwase-late. I think no, ngathi kwakudume izulu. Kwaduma kabi cishe kwahamba ugesi. Cause ngiyakhumbula ngahamba kwakusebusika. Kumnyama nje estradeni, mina ngihlala la ngihlala khona indawo esemakhaya futhi umgwaqo ongena osuka ku-main road oya emakhaya awukho busy ngaleyo ndlela leyo. Cause mase kuphuma othisha ey'koleni bahamba suke vele sekuphelile sekungasekho iy'moto ezibhizi kakhulu. Kwase kuqala ukuba mnyama noma kwakungekho mnyama kodwa ngesimo sokuthi imizi yayingakhanyi. Ngiyakhumbula imizi yayingakhanyi, ugesi wawuhambile, kwakumnyama kakhulu. Ngithi uma ngiphuma esitoro ngehle ngomgwaqo ngidlule imizi yowu-2 eyokuqala. Ngithi mase ngizofika ngakwenye indawo eyiphaseji engathi impompi, ngizwe umuntu engimemeza but then ngimemezisa vele nje kumuntu wesilisa ofuna ukushayela vele. Yeah. By that time ngangina-18 ngizokwenza u-14 years. Igameko yahlukene kakhulu. Kwakusanda kwenzeka nalokhu. Yebo. Angimemeze ngimzibe nje ngiqhubeke nokuhamba. Ngithi ukuphakamisa iy'nyawo, uma ngiphakamisa iy'nyawo uyamuzwa phela umuntu osegijima emva kwakho.
ngimuzwe ukuthi uyagijima, ngizame ukuthi ngiyabaleka cause ngaba nayo i-feeling yokuthi shuthi ujaha mina ngoba imina vele osemgwaqeni njengamanje. Nami eduzane la ngibona khona ngiyabona ukuthi lo muntu imina naye emgwaqeni njengamanje. Ngithi ngiyabaleka, ngihluleke-ke ukubaleka, angibambe. Vele ungibamba nje, ayisekho into azoyixoxa nami. Askies, into engiyicabangayo mhlampe wangibona uma ngiphuma esitolo noma wangibona ngisaya. Ngoba I doubt ukuthi kwakungaba umuntu owayezovele angibone emgwaqeni bese efikelwa yilowo muzwa ngaleso sikhathi. Wakubona usaya le, wase wazi ukuthi uzobuya. Noma kungenzeka ukuthi wangibona esitolo, angazi. Mhlampe wabona ukuthi ngiphuma ngedwa, anginayo ishono nami mase ngihleli ngithi ngiyazama ukuhlanganisa kufika lokho. Ayikho into aseyikhuluma nami. Wangibamba, cause mostly ngenkathi ngisakhula bengigqoka iy'keti, bengingekho familiar kakhulu namabhulukwe. Wangibamba, wangikhumulisa, hhayi ngodlame, wangikhumulisa kahle. Ukungikhumulisa akangikhumulisanga ngodlame kangangokuthi ayikho impahla eyadabuka. Uyena wayekukhumula. Kodwa nje isandla wayesibeke la emlonyeni, amadolo akhe ewabeke phezu kwezandla. Ngazama-ke ukumemeza cause ikhona imizi eseduze kwala ekwenzeka khona lesi sigameko. Ngamemeza, ngicabanga ukuthi-ke mhlampe ngabangela nje ukuthi mhlampe abantu abay'dlulile ngendlela cause angimemezanga ngathi sizani, ngangimemeza nje ukhala nje. Yeah. Wangibamba-ke, wangirepha, ey'thakazela. Wathi owakaSibisi. Ngazwa ey'thakazelweni zakhe. Ethi, awu Dladla uSibisi ngani? Angazi-ke sekwathini lokho nje. Ngakuzwa. So that's the person awazi namanje ukuthi ubani. Angazi cause ney'bongo zakaSibisi ngakithi zinqabile. Cishe la ngihlala khona asikho mangaphosisi futhi kwathiwa kaSibisi. Uthe mayisuka lapho waxosha itshe elikhulu kwaba ngisho kungakwi-gravel road. Wathi uzogcoba ikhanda manje. Wathi unganyakazi ngoba nganyakaza uyaliyeka itshe. Ngamncenga ngathi mina ngicela angangibulali. Kulokho-ke ngayisho mina ngathi ngeke ngize ngisho lutho. Ngicela angidedele ekhanda. Wangakasho yena ukuthi ngingasho noma wathi nje yena uyangibulala. Ngathi mina ngiyacela ngicela ungangibulali, ngiyakuthembisa ngeke ngize ngitshele muntu, ngizothula. Wathi kumina noma ngingasho uwumngani namaphoyisa. Umuntu wokuqala ozokwazi uma ngivula lelo cala uyena. Wathi futhi akangithembi. Ngasho mina ngathi ngiyathembisa ngeke ngize like ngase ngicela cause most of the time bengizwa vele written ukuthi umuntu udlwenguliwe, wabulawa, utholakale esefile. Yeah. So, kodwa futhi ngase ngiy'tshelile ukuthi ngeke aze angidedele uzongibulala. Ngase ngincweka nje, ngizama impahla nami ukuthi uma kuthiwa unembeza uyangibuyela mhlawumbe. Hhayi, wangidedela, wangiyeka. Ngahamba ngaya ekhaya. Uma ngifika ekhaya futhi angizange ngize ngisho. And nabo abazange bangibuze ukuthi bese ngihlelephi ngoba kwaba yisikhathi cishe 15 minutes silaphaya ishi.
abazange bangibuze ukuthi bese ngihleliphi, abathethanga kangako. Yeah. Ngangena endlini ngabanikeza ikhandlela cause vele kwase kuyiy'khathi zokuthi kugezwe, sigeze sizindlwane, sigezele ukuya esikoleni. Cause ebusika bekuthiwa silale sigezile sovuka ekuseni makubanda kakhulu sisuke sihambe. Ngathela amanzi, ngageza, ngalala. Okay. So I can imagine lesigameko sakho sesibili mhlambe you starting to think ukuthi yini kwenzeke kuwe kuze phindeke kabili. Did you have lawo ma-thoughts lawo ukuthi why kwenzeke kumina? Namanje safika cause i-rape angeke ngikukhohlise bhutami, ayidluli noma ungenzani. Akusiyo into edlulayo. Yes, mhlampe angaboshwa umuntu, mhlampe abulawe mayebulawa, but the fact still remains ukuthi noma kungathiwa ngithi i-justice makuthiwa kwenzeka i-justice between i-perpetrator ne-victim ye-rape, i-justice is not for the victim. I-justice eyihlobo nabangani, abantu But kuwe akushintshi lutho ngaphakathi. So after that, it happened again. Yes, the third time I was gang raped. Kusho ukuthi ngareshwa abantu abaningi ngesikhathi esisodwa. So comfortable. Yebo, Then. yebo, singavumela konke. Okay. Uthi ungakanani manje mase kwenzeka lesigameko sesithathu? Angina-16. Khona emakhaya. Yebo. Kwenzakalani? Ngalesi ngina-16 bese ngilusa, ngisengigxile kakhulu ekuluseni. So nje bese ngi-comfortable ngokuthi uma ngibuya esikoleni mina ngizophuma ngihambe ngiyolanda iy'nkomo nangama-weekend. Ngizophuma ekhaya ekuseni ney'nkomo ngize ngibuye nazo ntambama. So on the day of the incident ngahamba ngaphuma ngayofuna iy'nkomo ngiphuma esikoleni. Emakhaya umfula i-Blood River kungasekhaya bakhe ngakhona siwubiza ngeMomo. So ngaphesheya kunamapulazi kusuka ngaphesheya cishe uyofika kwenye indawo ekuthiwa ise-Kings. Yeah. So iy'nkomo bezinokuhamba zize y'fike ngakhona le ko-Kings sometimes
njengalo lelo suku ngoba ngay'cinga impela. Ugogo wami ubenolaka, unolaka. Ubengathandi ukuthi izinto zithatheke light, ney'nkomo futhi ubengathandi ukuthi zingalali ejaridini. So, ngihambe ngiyocinga iy'nkomo ngihamba ngedwa. Ngiy'bheke iy'nkomo ngay'tholi ngize ngihambe ngize ngicishe ngiy'thole sezikhona ngakule ndawo engiyisho ekuthiwa ise-Kings. Kuphelile impela. So, nakhona kwase kumnyama vele ngiya ngiyoy'bheka. Ngiy'thole, ngibuye nazo already sekumnyama secishe ngalezo y'khathi no-8 wayeseshayile. Ngoba ngiyakhumbula ngalelo langa ngafika ekhaya ngo-9:30. Uma ngibuya ney'nkomo abafana babewu-7 beza ngala engihamba ngakhona. Nami-ke ngiqale ngikhululeke ngitshela ukuthi hhayi ngoba phela sekukhona la bantu sengizohambisana nabo. Ebese ngiyakhululeka ngithi ukuhamba hamba. Kulabafana abawu-7, bawu-2 engangibazi. Okwabanye bakwenye indawo nje kwakuthiwa kuseHalade. Koda-ke bawu-2 sebashona. Yilaba abawu-5 engingangabazi. Bangakanani? Bangangawe noma badala kunawe? Mangiba-categorize bebonke between the ages of 19 to 27. Okay. Bebonke. So, kulaba abawu-5 engingabazi, khona oyedwa ngazi ukuthi wayengazi because vele besinokuhlangana sibe baningi mhlampe emfuleni eNqome emalusiwe, kubhukudwe kungabi nankinga. Cishe lo ongaziyo ubengazi lapho. Ngazi noma ubengazi noma ubefunda nami noma because nasesikoleni bengenza ama-poems, ngenza ne-acting. Angazi bengazilaphi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi bengazela okhaleni because angikhumbuli ngimbona ngakithi. Bangibingelele. Ebese ethi lo omunye mina engingamazi athi yena, hawu, nansi le ntombazane yasoSuthu ezenza umfana. La ngihlala khona, isigodi sala ngihlala khona kwakuthiwa isoSuthu because mostly kugcwele isibongo sasekhaya futhi-ke vele sakoRhani kwelabeSuthu. Athi omunye uzenza umfana kanjani ngoba phela nawu amabele uyawabona. Athi omunye, hhayi bo, awukaze umbone lo wenza yonke into eyenziwa abafana. Kube ileyo conversation nje lokho bakhuluma bayakulandela yini noma? Yebo, bayangilandela. Abanye baqondene nami because mina ngigubhe iy'nkomo noma ngihambela ekudeni nazo. Alright, mana khona into engifuna ukuyi-understanda la leyo yokuzenza umfana. Wena at that time unakona ukubehave komfana. Ngiya-understand ukuthi uyalusa vele. Ukulusa into esondelene kakhulu nabafana at that time. Ikhona yini wena indlela mhlampe obehave ngayo noma owenza ngayo ekhombisa ukuthi unendlela mhlawumbe ulingisa abafana somehow? After the second incident, i-rape, Yeah. I felt ukuthi abantu besilisa ba-powerful. Bangenza noma yini yenzeke futhi bengaphazamiseki. So, ngaqala ngabhehevisa okomfana by the time nokubhoma nje. Ngaleso sikhathi nayo ney'keti bengasay'gqoki because namanje ey'mpahleni zami zincane kakhulu iy'ngubo, amabhuluku amaningi. Yeah. So, kube naleyo conversation phakathi kwabo. Lo omunye athi ubona, athi yena singaphikisani ngento engekho nangaphambi kwethu, asimbambeni simbhekeni ukuthi umfana noma intombazane.
oyedwa kulaba engibaziyo ababili bagcina ngavumelani nabo bathi hhayi bo, yekelani ingane yabantu. Bese kule gene le abawu-5 engingabazi bagcine besithatha leso sinqumo sokuthi bazongibulisa, bangibambe bangikhulise cause ngangigqoke ijini ngaleso sikhathi. Yayide lena ngayikhatha isingenhla. Bangifumulisa, bafaka izandla. Kwathiwa omunye hhayi bo intombazane nathi ikhona ikhona. By the time-ke ngase ngikhala vele, futhi-ke vele ngase ngazi ukuthi what's next. Athi lo omunye hhayi bafana ngiyalifaka mina kancane. Balokhu bephikisana hhayi bagcine bevumelana lo omunye athi vele ngoba sesimfakile isandla vele akube ukuthi siyojeza entefeni. Yebo. Bangibambe bangiphumule cause namanje ngisasenayo leyo jini leyo. Lo munye yayingaphumi la enyaweni, bakhipha i-organ. Lo munye ayivume la eduze kwala ithumbu ekhona. Balale nami, baqale bafake iminwe bonke, bese bonke bayalala nami. Baqede lapho bathi angisukume, angisukume. Ngase ngivumelana nayo yonke into ababeyisho cause ngangisaba ukuthi bangangibulala and ukube bangibulala esigangeni, imina ngedwa owayazi ukuthi abawu-2 abakuphi and kwase kusebusuku. Ukutholakala kwami esigangeni ngifile, kwakungekho lula vele ukuthi kusolwe bona. Kwakuzoba ukuthi ngishonile nje ukuthi umbulala kanzima. Ngase ngilandela yonke imithetho yabo, bahamba nami. Lapho ngangena ngaze ngafika ekhaya. Ngathetha ugogo ukuthi bengiyoyika ingane iy'nkomo. Wase wangibuza ukuthi bengikhalelani. Ngathi mina bese ngisaba ukuthi sengidlwelwe esigabeni cause laba abawu-2 abase-Halala vele ngekubo abantu bakhona babe-violent, bebaziwa nje nasendaweni. So ngase ngisaba ukuthi mhlampe kuzokwenzeka, mhlampe bazokwenza lento eyayishiwo abanye nabo ukuthi uma ngike ngariphotha bazongilandela. Ngathula kanjalo le eyalaba bafana abawu-7 ngiyaqala ukuyikhuluma namhlanje. Mm. Mm. Ngiyazi ukuthi usugulile manje. Yebo. Lezi gameko zenzeka usemncane. Mhlampe endleleni obuka ngayo abantu besilisa njengamanje, usukhulile, i-affect kanjani noma ziku-affect kanjani lezi gameko endleleni mhlawumbe obuka ngayo abantu besilisa right now? Because khona into okwayisho wathi the reason why you decided to act as njengomfana, you felt like abantu besilisa they are powerful, bengenza noma yini. Do you still feel the same? No. No, manje ngathi mangiqhubeka ngikhula ngiba exposed kwezinye izinto. Cause ngiyathanda kakhulu nokufunda. So bengifunda mhlampe uma ngihlangana nabanye
Mhlampe nabo abanesimo esifana nesami. Benginenhlanhla-ke yokuthi bangixoxele but mina bengabaxoxeli. Ikahle kahle njengamanje ngayitshela into eyodwa yokuthi umuntu nomuntu empilweni yami ngizomnikeza ithuba lokuthi azenzele abakho wrong. Angikwazi ukuthi mhlampe ngenza i-example, ngareshwa abantu besilisa, but angikwazi ukuthi bonke abantu besilisa engizobabona nengisazohlangana nabo ngibabuke ngesithombe salabaya abangenza kabi. So it's best ukuthi wonke umuntu ngimnike ithuba azenzele u-wrong wakhe, laba abazenzele u-wrong babo ngokuthi bangidlwengule. So uma ngabe ngizobabuka ngeso lo-wrong balaba, I think kuzoba impossible ukuthi ngibone ubuhle babo cause ngizohlezi ngilindile ukuthi hhayi vele abantu besilisa manje bese ngigcine ngingasakwazi ukubona ubuhle babo. Not ukuthi abantu besilisa bazoba close nami, but since ngikwa-entertainment industry, ngiwu-M_C, ngiyenza i-acting, ngenza no-music yabo. So, uma ngizobabuka ngeso lalaba, mhlampe ngizogcina sengiba nama-limit ngakulaba abangakaze bangenze lutho. So, hhayi, manje hhayi ngeke ngisasho ukuthi sengibabuka kanjani ngenxa yezinto ezangivelela. Yeah. Ngiya-understand ukuthi most of lezi gameko ezenzeke kuwena awukazi ukhulume ngazo, especially awukazi ukhulume ngazo in public. Yes. What made you decide to say manje I'm ready, ngakhona ukukhuluma ngalezi zinto ezenzeka kimi? Yini eyenza u-reach out to us ukuthi guys ngifuna ukukhuluma, I wanna share my story manje? Yini ekwenza ube ready? I think isizathu sami omunye umuntu sizomdida, but ngi-worried ngendlela abantu besifazane abadlala ngakhona ngokuthi bareshiwe while bengareshwanga. Kunabantu abaningi ababoshelwe i-rape. I know ukuthi kuzo-confuse abantu abaningi ukuthi ungafika udlule esimeni esinjena wena bese uba-worried ngento ekanje. It's because i-damage edalwa i-rape, whether i-victim noma i-perpetrator, cause i-perpetrator umuntu osuke ngizothi odlwengulile noma o-accuse-we nge-rape. I think siyazi mostly ukuthi umuntu uma eboshelwe i-rape, amahlebezi athi uma efika ejele bafike bamenzele the same thing. So imagine-ke uwumuntu wesifazane usubophise umuntu wesilisa wathi ukureyphile engakureyphanga, mese efika ejele afike bamenzele lento le. I get you. So you're saying a person who actually says wareshwa engazange areshwe, it's because ingoba akakaze areshwe. Yes. You won't say ureshiwe if ngempela wake warepwa and you felt ukuthi kunjani ukudlwengula. Ngiyacabanga ukuthi into engizoyisho nawe uyayinothisa. Most ama-victims e-rape bavela ngesikade, awakhulumi ngaleso sikhathi. I-most yawo. And awabi nakho ukuthi ayalwa, alwela i-justice same time right after the incident. So umuntu odlala ngokuthi ureshiwe, cause ngizothi usuke edlala, cause abanye abantu besifazane ngizothi abantu besifazane izinto manje abanye i-rape uyayenza ngoba nakhu mhlawumbe ube-expect-e uyayenza ukuthi ibe khona, mhlawumbe ube-expect-e ukuthi mhlampe kuyi-relationship kuzohamba ngendlela yakhe, mase kungahambi ngendlela yakhe bese efuna ukuthini, a-destroy-e umuntu wesilisa. Cause mostly abantu besifazane, yabona umuntu wesifazane kuyilento ethi
if I can't have you, they won't have you. So loyo they can't have you uzowenza ngayo yonke indlela esemandleni ukuthi i-public ikubuke ngelinye iso, nabanye abantu besifazane basazocabanga ukusondela eduze kwakho bakubuke ngelinye iso. So into eyenza ukuthi ngithi come forward ngizokhuluma it's because ngifuna abantu besifazane babone ukuthi i-rape i-destroy-a kangakanani impilo yomuntu, whether i-victim. Angeke ngithi for actual perpetrators abantu abakwenzile, angeke ngithi iya-destroy, but umuntu o-accuse-iwe for i-rape kwathiwa uyenzile engayenzanga, ayibi yinhle cause ne-image yakhe emphakathini ayibi isaba yinhle wesiphathi ngento angayenzanga. Hayi mbukeli, ngithemba ukuthi uyayizwela udadewethu. You know what I think? I think you are very smart. I think you are smart, you are matured. Indlela ocabanga ngayo ithe ukuhluka kunabanye abantu because omunye umuntu will say after abantu besesabenze lokhu iy'khathi eziwu-3 ehlanganayo ayikho into engiyifuna abantu besilisa, ayikho into engingayihlanganisa nabantu besilisa, you understand? But that level of ukucabanga ukuthi it's not everyone owenzela, but I do feel like you really need mhlambe to actually talk to someone, a professional, to help you ukuthi udlule kwezinye zezinto, because ngiya-understand ukuthi because you are a strong person you think ukuthi I know I got this, ne? But I do believe ukuthi kungenzeka ukuthi usadinga ukukhuluma nomuntu oprofessional, ukwazi ukukhuluma naye, ukwazi ukudlula ngempela, ukwazi ukuthi udlule. And I think it's not gonna be hard kakhulu because I can tell ukuthi you actually a very smart person and umuntu okwazi ukucabanga obuka izinto ngendlela abanye abantu mhlawumbe bangeke baze bayibone ngayo. I do feel like you really need a professional help, umuntu ozohlala naye ukhulume naye kahle. For me, I can say ngiyabonga that you actually came out and spoke about this, because baningi abantu besifazane who actually went through izinto ezicishe ezifane nawe, who can't even talk about it. Abanye they actually hate abantu besilisa because of izinto ezenzeka kubona. And mina njengomuntu wesilisa njengamanje I honestly feel ashamed of izinto abantu besilisa abazenzayo sometimes, because I honestly don't understand ukuthi suke sekwenze njani, angazi, I wouldn't know. But honestly kuyasenza ukuthi sithi abantu besilisa nathi sizama ukuthi sib-defend umuntu besilisa, but makuqhamuka iy'tori ey'njengalezi it's very hard to say abantu besilisa banje ba-right ngalokhu. But if you get stories like this, umuntu onjengomfundisi, a person, ingane emthembayo, abantu abamaziyo, abantu athi uma beqhamuka wanethemba ukuthi nabantu angibaziyo ibona who actually goes and bamhlukumeza, kungenza ngifeel bad as umuntu wesilisa. But dadewethu siyabonga man for coming through, siyabonga for speaking. I do feel like you need professional help, but siyabonga for being strong even for abanye abantu besifazane, because I can tell now you actually confidence, uhlakaniphile. You know, when I met you isikhathi ufika la, because nayizolo you're here, yabo what lento okhuluma ngayo I didn't see in you, understand? I didn't just see ukuthi this girl usedlule entweni ezingaka, but mase ukukhuluma isitori sakho can actually feel that you've been through a lot. But siyabonga for being strong, man. But siyathemba ukuthi even abantu abazobuka la mhlambe someone might say, guys, let me try and help usisi bafethu. Usisi is very strong, but I do believe ukuthi uyadinga a professional help. If there is anyone out there mhlambe a psychologist or someone who can actually help or afake isandla to actually help usisi, please man, this is a strong woman. This is a woman who can actually who can actually talk to abanye abantu besifazane who've been through the same thing. So please, if khona help that can come, you can come forward and sibone ukuthi ngenzeka kanjani. Siyabonga for coming, man. Thanks for sharing isitori sakho nathi. Ngiyabonga kakhulu. Uzoba right, man. Yeah, ku-right. Ku-right, ne? Thank you very much. Siyabonga guys. Thanks for tuning in.
And hey, angisazi uma ngithi subscribe after this, but just do the right thing, man. Bantu besilisa abafethu niyas-disappoint. Niyas-disappoint. But until next time, sharp. Yo.